Welcome to another episode of Big League TV, and today we are doing sports, nothing but sports. You are tuning with your boy Uswakile all the way from Pietermaritzburg. Nangu umuntu esombuza imibuzo yethu. Sawubona baba unjani? Yebo sanibona. Ngicela ukubuza uba igama lakho baba. Igama lami uLeslie Manyathela, ngilufo ndodana. Hayi Leslie Manyathela umdlali webhola ke senizibonele nani sekuvele kwaqonda. Okay bafola namhlanje into esizoyenza ngizokubuza imibuzo ngebhola bese ngikupha impendulo ezu4 bese wena ukhetha impendulo eyodwa uzokwazi ukwenza lokho. Hayi ngizokwazi ukwenza lokho. Ayikho ke inkinga. Big League TV guys, make sure you comment, like and subscribe. Okay, our first question ke baba Leslie Manyathela. Umbuzo wethu wokuqala kuthiwa which club has won the most PSL league titles in South African football history? So iyiphi iqembu eseluwine indebe eziningi la emlandweni wase South Africa? So i-team yokuqala iOrlando Pirates amabhakabhaka, i-team yesibili iSundowns Sunderwan, i-team yesithathu iSuperSports bese i-team yokugcina iKaizer Chiefs. Iyiphi ke esiwine kakhulu iPSL? Number 4. Number 4 Kaizer Chiefs. Uthi Kaizer Chiefs. Well, akuyona ke Kaizer Chiefs iSundowns, kusho ukuthi umbuzo wokuqala ube wrong. Adlulele kumbuzo wesibili iSundowns baba esiwine kakhulu. Alright. Yebo, sedlulela kumbuzo wesibili ke. What is the nickname of the South African national football team? Yini igama leqembu lase South Africa? Libizwa ngani igama layo? Bafana Bafana. Bafana ayiwona umbuzo, ngimnika ngisho ama option kodwa uvele wayithola ianswer. Let's go to our third question. Umbuzo wethu wesithathu uthi which South African club won the CAF Champions League in 2016? Yiphi iqembu la eSouth Africa elawina le ndebe ekuthiwa iCAF le edlalwa amazwe ngaphandle la eSouth Africa? Yiphi team eyawina? Phakathi kwa number 1 iKaizer Chiefs, eyesibili iSundowns, eyesithathu iOrlando Pirates, eyokugcina amaZulu. Yiphi eyayiwina ngo2016 iCAF? Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns is the right answer. Okay, we are going to our next question manje, i-question yethu yes4. Our fourth question ithi in which year did South Africa host the FIFA World Cup? Imuphi unyaka iSouth Africa eya hosta ngayo iWorld Cup ukwaza wonke amazwe aza la eSouth Africa? Phakathi kwa 2006, u2010, u2014 no2002. Iyiphi unyaka? 2010 June. 2010 June. Hayi ngeke le ndoda iyalazi ngempela ibhola, ungakhohlwa igama layo uLeslie Manyathela. Mina imkhumbulo uLeslie Manyathela wayedlalela iOrlando Pirates and wayedlala ngempela. Okay, umbuzo wethu wokugcina ke uthi which stadium hosted the 2010 FIFA World Cup final in South Africa? Umbuzo la kusho ukuthi ngesiZulu uthi iyiphi indawo eyadlalelwa ifinal ye-World Cup le eyayidlalwa ngo2010 phakathi kweMoses Mabhida, iFNB Stadium, iCape Town Stadium neLoftus? Iyiphi kuyiyona bafu? FNB Stadium. FNB Stadium it is. Hayi bafethu lo muntu lona uwashaye wonke ama question, ugeje yodwa kuphela leyo kuqala. Lapha yana ngizwanga kahle lapha kweSundowns. Yabe nje ushayile lo ambuzo wa iSundowns. Bengithi uthi eyiphi i-team enamakhaphu amaningi ngoba ngazi ukuthi iKaizer Chiefs ena team enamakhaphu amaningi kanti ngibuze seyithathe kakhulu ileague kanti hayi Mamelodi Sundowns. Bafo ngicela ukubuza ukuthi ufila kanjani ke ngosuku la namhlanje nokuthi sifike nje la sizokwenza lento esikwenza yona as iBig League TV? Ngifila kamnandi kakhulu ngathi ningahlezi niza la ngoba manje nasi yatholakala ukusizakala la kulina ngoba nisiphethe kahle ngendlela engibona ngayo ngathi nje nisazosiphatha kahle maniqhubeka nisiza. Njengoba esho bafo akaqamba manga sisazobaphatha kahle, so you can expect us anyways, whether it's Durban, PMP, Joburg or Free State. So bafo ngisacela nje ukuthi ubonge kwabaka Big League TV bese siyayivala ke bafo. Ngiyabonga kakhulu kwaba Big League TV, ngithi bahlazi beza la beza kuthina, thina sihlezi sikhona silinde bona la, siyabathanda kakhulu. Okay guys, sengamnika kumklomelo wakho bafo uzowenzani ngale mali ngoba ubulindele u5 rand kodwa sabona ukuyimisela kwakho sithi asikunikeze u50 rand, uzokwenzani ngalo 50 rand bafo?
Njengamanje nje ngilambile ngicanga ukugijima esitolo ngami kuyothenga into engizoyidla njengamanje ngilambile. Eyakho bafa imali ungasabi ungenza noma yini. Asawubona bafunjani? Yaphila njani bhuti? Siyaphila bafo. Thina sabaka Big League TV sesifikile ke kuwena bafo. Yini le obuthi uzosenzela yona engasimangaza? Mina ngithanda i-rap but yesiZulu. Thanda i-rap yesiZulu ivene kubafethu. Oh so ngizokwenza njani? Ngizokunikeza i-mic manje uzoshayela i-alcapella mhlambi. Noma sikukhiphela ispeaker kube nebeats bese ugibela ibeat. No i-beat ngiyabonga nje uzoyishaya nje. Oh uthi ucela i-alcapella ubafo. Let's get straight to it. Bambele i-mic. Ayibeke la i-mic bafo. Okay. Nakho sondeze nje nakho. Babethi ngisikibe ngesinangqondo awase criminal ngakhulele juvenile. Happy which means babe treated like animals. Vele sijisinja saguqulwa lenhlupheko kubuhlungu ukushiwa amabruko clever bese uqaqa umphetho ingakho ilife yobugebengu kwaba isiqalo kwaba isiphetho kangizenza umalka home sex drive and alcohol 50 rand I do ngangithandazela ipopo ngizenza umnino brown ngiscelebrate non stop kwakhuza uJehova wathi woo stop doing that angalunga jabula kodwa hayi ngemali yegazi thathu Jesu Christ hlevumeni siphiche igazi sathanda sisigebingu sakhala singilosi hayi ngeke bafo ngeke bafethu lo mfethu udope kakhulu bafuthe uba igama lakho uSipho Sipho mfethu kunento engiconfuseayo lama lyrics obuwacula awakho noma ingoma yomuntu no to be honest ingoma yomuntu mina ngisenga but ngiyako i-cash out ye rap ngiyashesha kuyibamba yabo ngiyashesha kuyifunda i-artist lingakhipha ingoma manje e-rap but shesha ngiyibambe but uthola ukuthi abanye kubanzima ukuthi bayibambe yabo mina ngiyibamba within a minute. Okay ayisiyabonga kakhulu bafethu nimzwile kumfethu esishayela italent lakhe le hip hop ama lyrics amnandi akhayo. It's Big League TV bafethu umfowethu sithi asimnikeze okuncane ngoba naye ukuyimisela kwakhe kubalekile. Bafo ngisacela ubonge kwabaka Big League TV ngale mali le. Hayi ngiyabonga kakhulu bafethu supporteni nisikhombisa yona namhlanje siyafisa ukuthi ningafika futhi nangolunye usuku. Ngicela ukubuza uzoyenzani imali le bafo itholile? Hayi ngizothenga idatha bafo because nginefone yabo ngikwazi ukucommunicate nasekhaya. Okay siyabonga kakhulu bafethu. Make sure you like, comment and subscribe. Big League TV, it's your boy Swaki all the way from Pietermaritzburg. Thank you very much. We out. Get up, niggas contemplating. Push up, blow out, push it to the limit.